Benye benu abekho single by choice, ni single because akho mntu nifunayo. Abanye bayasikhumbula, abanye bayasihalela, abanye bayasidakela. Abanye bethu baphelelwe utshwala, baphithana ngamagugu. Abanye babo laba umama wabo ubuye engubeni zabo. Abanye ngisho sebeyibuza sebebodwa, konje ngimzondelani lo muntu? Akanayo impendulo. Abanamahloni abantu ngaphandle. Abanye benu bayobuyiswa ezulwini. Why? Tell me why. Bebuyiselwa nje ukuthi bazolungisa iy'nhliziyo. Kuthiwa awuhambe uyoqeda lo babuxoki nokuphixiphixi owabushiya ubenzile emhlabeni. Hey, le inzima kakhulu le. Omunye uyangifuna kodwa ngeke angitholi. Omunye uyintombazane, but when it comes to food, inkabi. Abanye benu kumele ba-understand ukuthi asibazondi, kuyikona nje ukuthi ayikho into yophinde sihlanganise nabo empilweni.